Mzo. Ya Philisi, Jo. ulindeni? Hayi, awungizama ngo-2 rand la ngigcwalise imali yekatini. Hawu, yazi bengithi mhlawumbe ucela imali ye-aphula noma i-orange okungenani, mhlawumbe uzongitshela ukuthi ulambile. Woza la mfethu. Nawe ngibele ekhanda ungenza ngiqaleke ngo. Sure. Yo. Yazi ngiyaphuthuma kahle kahle njalo. Kahle kahle uphumaphi vele, ngoba uyabonakala ukuthi akazi uzulala ngisho ukulala nje wena. Ish. Phuze kwaze kwaze mfana erenke. Ngifuna nokulala ungibona nje. We. Umuhle kangaka usulala emathaveni. Abuyeke mfana, kuyakwehlula. Ish, angithengela noma ibhiye yodwa ngingehlisa ibhabhalazi. Ngizokunika u-one omude, vele ngiyazi wona ntoni. Sambe. Hawu, uzongithengela ngempela mfethu lo bhiye. Phela ngifuna ukusukumela amahhala la, ngiyasebenza ngale nto yami. Ayikho into yamahhala la. Sambeni. Soxoxa ngeni zokuhlanganisa khuleka. Hey. Hey, ngahambela ubala la, ngizokugwaza mfana wami, yazi. Wazokuphathela. Ngazokubuyisa. Eish. Umuntu ulalela kuzomele u-add imali phela umsebenzise kakhulu izolo. Philisi, umuhle yazi. Awucabangi mhlawumbe ukuthi ukuyiyeka le mpilo le yokuthengisa nokuphuza, mhlawumbe sibone ukuthi simisa kanjani? Ukhuluma ngani manje? Iyona ndlela engifuna ukuyiphikisa ngayo le. Ngiyazi vele omunye umuntu ngeze understand. Ya, ngiyabona yazi. Kodwa usengawulungisa u-matric wakho, yonke into isengaba sharp. Izimo isengabuyela. Ngiyakutshela. We mfethu, akulula ngokucabanga. Yabo, impilo yami imayakayaka kabi. At least ngiyazi ukuthi uma ngilale kumfana ngizobuya nomncane. Ngigqoke, ngibheme, ngithole nokokugcoba. Awu Phara, ungene kanjani? Awu, sorry mfowethu, bekungakhiwe, kanti-ke bengingazi ukuthi ena awuwedwa la endlini. Oh. Akhiwe umnyango. Ayi, ukuthi akhiwe. Awuyishitha silokhujana sikhiya. Hayi, akusenani. So zithini ke bafo? Webafo lapha, yazi ukuthi hayi, bengithi nje ngizokubhekabheka nje, kodwa phela ngizobuya ngizokubona emini. Akusiyo nje into etheni mhlambe. Uvala lo mnyango bafo. Ngisho umnyango omkhulu. Oh. Showcase. Angibeka amanzi yabo, geza. Awungithengela noma ugwayi-ke. Ngizosale sengihlala vele. Ngoba ngiyazi awungidelanga. Yeah. Vele nje ujahile nje vele. Hayi bo, ziyakhipha nanamuhla renke, kuzobe kukhona labafana bamapholo, umuntu uzolala emnandi. Manje awusho wemzo, uhlezi uthenga mina, ukushima noma ngimnandi. Awuze la ngizokuxoxela. Boss. Hlala la. Yazi. Kuba kuyangamshaya intombi yami. Okay. We, yabo lezi izindaba zamathandana mina ngisayingeni. Right nje ngiyiphilela le mpilo futhi iyangijabulisa ngokuthanda uluze ne-stress. Ngicela ukulandela. Mina ngingazama ukubambisana nawe. Sishintshe ukuphila kwami. Bese ngikunikeza uhlobo lothando olufunayo. Ngizoba mina ngeke ungiqede, ney'nkinga ey'ningi kabi futhi ngiyazi ngizokuhlupha. Angisho ukuthi ngizoyiqeda mina inkinga zami. Sizobambisana nje ukuze kungafani namanje. Ngiyakuthanda mfethu. Ngiyakuthanda. Kulungile mzami, kodwa ngikuthembisi lutho. Nawe-ke ukwamukela ukuthi ngeke ngishintshe manje, ngizolokhu ngishintsha nje kancane kancane. Ngiyabona sound check. Hayi, nami ngisale sengikhombisana nawe. Awu. Awu, Tara, wena kathi okwakho. Hey, yeah. Sawubona. Hayi, okay. Sawubona. Sho kunjani mfethu? Awusho baba, uhlanganisana nesigebengu ngoba phela sengokwesibili ngifica la endlini naso. Hlala phansi Kabelo. Hlala phansi sikhulu. No, indoda yazi. Kahle kahle mina mfethu ngiqale ngokumthenga lo mntwana yabo. Ngimthenga. So the more ngiba naye, ngilala naye, ngigcine sengizobe sengimthanda. Khona kokushona. Anivele igebengu ziyathandeka. Akekho ongakwazi lokho. We waphupha mzukulu. Ngiyakujaja mfana wami intombi zingaka la ngaphandle. Hayi kahle. Ngeke understand. Kanjani kodwa baba? Hey, ngezinye iy'khathi mfethu siyaye sitshe sonke nasiphuma. Mfethu usokuhleli wakhile ndoda. Nami kwenzeka into efana naleyo. Awu. Baba, bona ulindele ukuthi uma ngabe engathandwa umuntu wesilisa wasemhlabeni ukhona nike oyohlezi ukuyinike ezomthanda. Akusondaba yakho leyo. Uyeke kukhulule lokhulu. Bayeke abafileyo bangcwabane bodwa. Ya ne. Kodwa nabafileyo abayingcwabi bayambeka bafela abaphilayo. Bengiyekele phansi. Ngihlulekile mina kule ngane. Ngiyayithanda. Hayi. Kuthiwa impela sikuphi namaqhawe yazo. Hayi. Ayi umncane bana lethi le yagame. Ayi ngisho kahle yona. Ayi. Kuba sike sathi kulinda kancane. Uphinde kanjani ndoda ngifaka ngaka indlala mina. Bengeke nje ngisakhona. Ukuthi nawe uyadela. Ngani manje? Ngathi ngingeze ukuhlala ngisho la endlini yakho nje ngiyendlula. Ngihamba ngiye ekhaya ngiyodla. Ayikho phela. Mhlawumbe kungenzeka nje baphekile la endlini. Baphekile. Obani mana baphekile? Hawu mana kodwa kanti umntwana lo usumthatha ngempela lo mntwana. Uthi ngeke wazi. Hawu ngiyaxolisa sithandwa sami. Ngasho ngathi ushintsho ngizolwenza kancane kancane. Ngeke ngize ngishintshe ngosuku olulodwa.